Amen bazalwane. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu Kristu. Bazalwane ngiyangibingelela kakhulu. Ngibingelele bonke nje ubuholo obukhona. Ngibingelela abazalwane. Siyanithanda kakhulu egameni lika Jesu Kristu. Amen. Bazalwane okuningi engizokusho la ngicela nje ukufunda ivesi elilodwa. Amen. Amen. Uyamthola nje kodwa. Bazalwane ngokuphuthuma nje ngicela sibheke incwadi yabaseRoma. Amen. Incwadi yabaseRoma uchapter 5 ivesi elika 8 kufundeka khona kanje. AbaseRoma uchapter 5 ivesi elika 8. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Amen. Amen. Ngicela siphinde khona kwabaseRoma. Sithathe uchapter 8. Amen. Amen. Bese kuba ivesi elika 35 kufundeka khona kanje. Ngubani oyakusihlukanisa nothando lukaNkulunkulu na? Noma ukuhlupheka, noma ukubandezeka, noma ukuzingelwa, noma indlala, noma ukuhambaza, noma ingozi, noma inkemba na. Haleluya. Ubani oyohlukanisa nothando kaKristu? Bese lithi ngoba uKristu ubonakalisile ukusithanda kwakhe. Sisesezonweni kepha waseyasifela. Amen bathandekayo. Amen bangcwele. Kunento evukayo kimi umzuzu owodwa mangime phambi kwabazalwane. Abantu bayakwazi ukumdela umuntu. Amen bazalwane. Lithi ubani ongahlukanisa nothando laKristu? Ngoba uthando labangali liyahlukana. Ubani ongahlukanisa nothando leDuty? Omunye uzothi uNSFAS. Once uNSFAS wangakhokha uphumile Duty. Hallelujah. Kodwa ubani ongahlukanisa nothando laKristu? Amen bazalwane. Ngike nezomunye umzali ekhaya ethaya ngizalanga ngabo lamathuba. Awusuthi abantu bayamdela umuntu. Kodwa iza uKristu. Amen bazalwane. Lithi ubani ongahlukanisa nothando lwakhe? Noma ngabe siyazingelwa, noma ngabe siyashaywa, noma ngabe sihlale singazini, kodwa uKristu umile esihlalweni sobukhosi. Amen. Haleluya bazalwane. Angifisi ukuba mude kakhulu. Kodwa nansi into engilethile Duty. Ukuthi abantu bengakudela. Noma ungahlupheka. Ngoba mawuhlupheka abantu bayakuyeka. Ngoba mawuhlupheka uthandeki. Ukuze waziwe kufanele ube nemali. Ukuze uphatheke kahle yiba nemali. Kodwa woza Jesu. Amen bathandekayo. Amen bagcwele. Sengihlala phansi kodwa nayinto evukayo kimi ukuthi nalawe lapho khona. Kodwa uKristu uyakuthanda. Noma ngabe uhlupheke kangakanani. Kodwa woza Jesu.
amen bazalwane. Sizoshaya nje umhlabelelo wodwa. Kodwa uJesu uyangithanda akenithi isandla. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen bazalwane. Oh, when it's past one is the Sandra duty. Awulewu ntuleka. Esha ngoba